Uma. Ngithi vuma nsizwa. Hey, zakala. Zakala ngizwe. Alright, ake sigijime lapha siye ake sigijime sivele sibheke khona ku King Nuba lapha sizwe ukuthi indoda yamadoda uyaphila. Kuyaphila kanjani Mfowethu? Siyaphila mfowethu njengamanje sinomuntu okulalele ophesheya kwezilwandle, sinomuntu njengamanje okulalele esempumalanga waseCape Town yonke. Kahle usukaphi wena la usuka khona? Lapha ngisuka khona ngisuka emzimkhulu esigodini saseMatsheni lapha ngisuka khona. Ematshe ke lawa le ngaseHarding nothi amatshe lawa ale phezulu. Ngibaye bekeshanise bangithule ngilahlile. Yabo bathi hayi uKing Nuba wale kulamatshe ale eluthi. Ngingwala ile side la koGugwini le ngaseHarding. Ngoba wafunda ngafunda khona emzimkhulu. Kahle ukuthi ufundile lo muntu. Emsujukeni ngafunda khona. Emsujukeni. Awusitshele mfowethu uma uzoqala ngempela uthi wena uyinkosi noma ini ikusuke nini lento uyibone nini wayithanda nini ngokwenzakalana? Ukhosi nje. Ubekwa ubani kuphi? Ukhosi bazifikela nje Ulahlile. Ngoba uthi nje yabo into mayilahlile ngeke uzusho ukuthi kabani ngoba uyithola ilahlile uyathathela izilungisele yona yabo njengoba nami ngafika abulahlile nje ngathatha ngambika mina izwe lavuma Ngabuza dokotela umbuza ayiqhubeke. Yini kuwonke amakhosi ekhona nje akhetha uzoba inkosi yamaphili. Futhi ungene kanjani indabeni? Akuphenye. Imake wena njengoba uthi uyinkosi awusabi ukuthi kukhona amanye amakhosi akhona kumabhinqa. Indaba ungabanga inkosi yegospel. Nakhona nje nawe unamkhosi obulahlile. Kade ngasho lapha kodwa amakisi aphathe bona. Nakhona ngifixa abulahlile nakhona ngiyinkosi inkosi ezinceke ngifika nje ngishaya nje utamatisi nje bodwa. Jama ngishaya kwasani ke lapha hayi ke ngiyadanasela lapha nako tamatisi uyashaya kotamatisi gospel nje right ke lapho bayazi ukhosi mningi la kumina yabo ngisho sengivunywe upastor ube umbizile mfana ubevuma umkhosi evuma umkhosi ngibizwa ko SABC manje awushoke ngoba manje ngibona ugqoke usagqoke zakudala lo bukhosi bakho ufuna ukuthi ugqoke impahla lezi zakudala zintshasha lezi sisaphuma emaphepheni sisaphuma ezitolo yabo nje bangigqokile la mashetho uhulumeni wazololo ngithenge online zisibhela le phesha lezi mpahla ngigqokile ngiyangithumela usize banginike usize bami manje bayageja bakunika usize abakhulu no abekho bakhulu labo size njengomuntu onemali yabo nginemali yami ngisicebi nje engekusithini ngoba nasebhenki nginayo ibalance engeke ngisho ke manje ngiye ngithanda ukuthi zibe zinkulu lezimpahla ngoba ngisazoceba phela imali iyacebisa bakwethu njengoba nje ziba zinkulu ngiya ngokuzicaca nje kancane hambe kanjalo ukhumbula ukuthi wabakhona umuntu othi uquality emhlabeni yazi ubani lo wakuthi uquality akumazi lo muntu wakuphi lo muntu angimazi wamsho msapho uquality lokho uzothina nami nje manje akumazi lo muntu yebo uphi uquality ngempela uyamazi uquality ngiye freeway yabona lethu zomoto freeway awona sezohlanyaka imake awushoke King Nuba ngokuhlala uthe uhlale emzimkhulu umsebenzi wenzani ngenza wona nje ama video kuchoma la ngwenzayo angazi noma mhlawumbe okunye ngikuveze na noma mhlawumbe bengafuna ukuveza hayi ungakuvezi ungakuvezi kodwa nje lapho engikhona ngiyengibamba kahle usungekho serious usukuchoma uchoma nje ngento nayo ngento nayo uchoma ngento nayo uchoma ngeqiniso ngizwa ngithi kahle hlena inkosi sebenza kanjani phela iphela ngokuchoma choma ngento mana ube inkosana ngoba mina ngingasasebenzi umqhalela ukuba inkosi awusho lo manje angikuthola ukuthi into mayilahle lo yinami mina cha kumnandi mina ngingasebenzi nje uzothola inkosi
manje ngifile kanjani manje ngidabela kuphela Isethe izangilanda zona yabo. Ngoba phela mawuyinkosi bazobathi uthwele mawuyinkosi bazobathi unenyoka mina bathi nginenyoka ngani ngoba ngilandelwa izinto ezihla yabo. Ubukuphi sonke lesikhathi ngoba usuqhamuka usuvuka. Uvumbuka manje inkosi yelokudalo kade ngasho. Kade ngasho lokho uvumbuka manje. Uvumbuka manje. Uvumbuka manje yabona mina ngizafuna enye inyanga ile. Afuna inyanga ukuhamba hamba into zamayana. Akwazi ukukhamba ingane izongayijela nje. Hayibo. Ngoba bulahlile ukhosi uthathe nje. Ngicabanga ukuthi maybe kuyofanele le ndaba siyibike nakumgeleji. Inkosi yamawulo. Lapho ke ya asiyokudinga kuhlala. Wathi shosha umtele simoto la. Sakhala. Manje nginokukuzula ukukhala ngoma awema usuke sekwenze njani? Lapho ngisuke sengikoza kakhulu ushuni ke nokusuke ushuni nje. Uthina usho lo shuna. Mukhinuba yini nkosi nje bafana bami ngeke uwe Mama uthuniswa yini abantu balapha abantu sebeyahlanya yini bakuthandela nje abantu Umculo wami nje ukuthi alibuyisa ithemba uyazi nawe mange ngacula nje liyabuya nje ithemba wemo ukuthi umculo wami ubuyisa ithemba uzashokekile uyakha kubantu kahle kahle una umculo wakho. lo ngumculo I-track number 1 ithini? Mina akho man track la mina mangikhuluma nje ngiqophile uwe kwaze kamnandi evuma FM wemo we ngeke ngisho ukuthi track bani lo yabo ngoba nje njalo nje Compose manje waphasa manje. yabo nje ingoma once ngishaw live mina isithuko sami leso nje ukuthi Manje ake kuthiwa umuntu njengamanje ufuna ukuqasha uyakwazi ukuqasha uze iyaqashwa emsimbeni. inkosi ngizoyiswa ayikashwa phela inkosi uyakwazi ukungiqasha Bazokwazi uku-afforda kodwa. qasha kanjani uyisile sijana Ubani umuntu oqala okwazi uku-afforda? ukwazi umu-afforda nje umuntu oqala ukuthi ukuthakhethele ezokwazi umu-afforda umkhulu angazi-ke abanye ukuthi bangu-afforda njengoba nginyathela ngembuzi eziwu-4 awuthi bangi-afforda Unyathela ngembuzi eziwu-4. imbuzi eziwu-4 nje nginyathela ngazo la izandla ngithi mina ngayigqoka nje wabitha wemo u-4000 siyawunyathela wemo Okay, into engizoyenza ke ake ngivele kanjena kanjena ngoba ngiyabona ukuthi abalaleli ba interested bafuna ukunta ngiciko lesiba lapha lapha usho lo mfana lo wayedumile kudala lo Thobanithi uthi lo mfana ngidlalelwane ngento eyisibenzele ngazibona Okay, asenzeni kanje asivele sinibalaleli 086 10 300 086 10 300 086 10 300 sifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle ubani inkosi la kodwa ke nini nizosho thina ngeke sisho lutho asazi ukuthi uyiphi inkosi la ake sizwa abalaleli bathini vuma sawubona kunjani baba lamla baba nansi indaba nansi inkosi zimbili eyiphe eyona yona la Zindaba zombili zozibona sezigojuka. sifuna ukuva kuwe tata ubani inkosi la Ne amabhinqa ngathi yiyo nje manje ibhekile. eyamabhinqa eyiphi ngoba phela zothi uzithi ezamabhinqa wena usho eyiphi sino King Nuba sinongizwe hayi baba ngimthatha omunye umlaleli uke wemo sisaphila phezulu 1-0 score. One King Nuba, nothing Kizangtolo. yaphuti Amosanile Cape Town ngicela bezosinika ithuba namhlanje bengifuna ukungichaza professor. hayi siyaza tatami yeva Okay, ungena wawobe ngibona ufana ne-opportunity man. Kawu ngichaza. siyeza tata 086 Cape Town ombekile right nikhumbule ukuthi bonke abantu abasegama lakhe uzobe khona uKing Nuba naye ungizwe kodwa uthe ungizwe ayingeni leyo thakayi lapho uma kwenzekile weza impela ucela ukuthi uKing Nuba vela gadwe straight ngoba uthe uzomuyisa stage asikhale wethu yeah asikhale wethu
Inegama lakhe. Ima uphi ukhuzani makunje? Angimazi uzosho lapho umuntu. Phela ngithi lalela. Uzwe King Nuba, King Khuba. Hey, inamandla lento. Lo muntu uyagadla lo King Nuba, King Khuba. Bangabodwa. Hayi nami. Inkinga usavele wangena nakuwe. Uvele wangena nakuwe washawa lahla le. Kahle uvele wafika uvala umaskandi. Uma kusho umuntu hayi. Awazi ukuthi ngikaya kodwa lufana unamandla. Awuveki uvume nje la. Bayothi besuka lapho bethi khona. So izokhomishana kaZondo. Indawo ukuthi umfana wami phela birthday. Awu madod. Uzalwa ominister akazi. Kushiwe indaba. Njengobani nje? Hayi cha bafethu akuqombela umdlalo lento. Ay ma. Vuma sabona. Bonke. Hayi mfowethu uyaphila. Ngiyaphila phakathi ukukhuluma noDr. La Evani mina. Azizwe senabona induku yavalwa. Ungizwe sedlala abafana. Ngeze siphendulele. Cha. Nami ngihlonipha la sikhona. Egama lakhe kodwa siyakhala. Khuleka uzozo ngama security kuma parking. Ngithini mabulahlile ngingazoshe. Ngabe ngivuthuze isilahla lesahamba kahle. Ngithini mabulahlile. Moyifike ngenamuthi nje sithathele yona uyilungise phela. Ngihambele bafuthu, ngihambele nami ngani ngizohlala kuye ngaphakathi. Awu uyabonga nawe uyabonga. Zikhona ke insizwa. Danke khehle. Zikhona ke insizwa. 086 10 10 300 bapho mama bapho sisi njengamanje nabo ubukhosi buhamba ukhona abathi thina sihamba no King Nuba khona abathi thina sihamba noNgizwe siyalazi iqhawe lethu Ngizwe mlando kaMqunu banye bathi sihamba nemzimkhulu NMZ sekhaya emzimkhulu idolophi ledolophi emzimkhulu bapha basemzimkhulu nangu King Nuba uthi indebe yekhaya emzimkhulu ekhaya madoda yabona umuntu mangabe uhlelo nomngakho umuntu ekutshela ngale singayinga iyinkosi mina umfazi akaxoxele ngenye inkosi Madoda. uyajabulela wena Mavunywe ekhaya, mangani sini. ngikutshela ngezabe izinye inyanga Mangivunywe ekhaya. uyabona ngithelelekile ekhathelezi Usileka kanjani kodwa mangivunywe nasekhaya ngithini? cha ayikizofuna yona catshela kumanje kuba madivorce Hayi. Ngendaba yakho. Ngiyayikhuza lona ngiyayikhuza. Sengisho ukuthi macingwane uyuthini nje mhlawumbe uma uvula ifoni Kingdom, uma uvula iRadio Kingdom, uthi uvula iTV Kingdom akuphatha kanjani? Oh hayi kanti inkosi basho ngakho Ngizazophinda lo mbuzo. Ngizazophinda. yazi ke yabona mfowethu uKing Nuba Ngizwe ukushaya ekseni manje ukuvukela intathakusa bakushaya bonke bebhekile thulungisa bona sabehlanele nyami laba phakame helmape hayibo house let out thinda ukuyibongela awusho bona into basemntwana kasamqobo basemntwana uvuma ufuna video kana sema eboneka ngisho aphuma ufuna umthetho obulaleni senzwa asengene izolo mfana ukhahla kwasamntu ngekwazi ufika umfozo thenda ngokulo bathe kubo othi yasekhawuna namadedeliza ongabi yankondlo kwazuna sele sebekela udona ngonyuko nje kodwa komboka kuthuma zebichizi iqhoza ay sumshange experience suka angubona njalo ilapho khona usumshange experience manje ay suka uzekhemisi Enkosi kwayo ay
Akuthula ngoba ngijuma. Ubugisa mlando, umbuka mkhulu, awusamfika eslakhona, untomba simqoba ngowasimjabukela, samqoba ngowasimthanda, yinkinga mathimana, wakela kwimvumo wakho, kwanyakaza bonke, waphika ubukhosi, wathi akusibona bakho. Awe man. Mina ngikhona ngokingcuba, yimi ufisa phasa ngifuna kwapha kasemnandi, yimi mavumane khona lamanje, ngizolona. Usele phela phela ibuka lokizwe. Uma ngizomawutha. Ha. Babshaw kinduku ngizosakho ukuthi manje uwakhamkhathalela. Wakhopazela kamlando bheka bhasa wahlabeka welile bhasa enkandla. Awusaka semnani maswaba solo. Yasitela phela bheka le yakithi madoda enomzadla awusole mina njengasi izola kanyuka maviewers. Awusole madoda kuyagiya ungeza ngemba maviewers hayi madoda. Ngizophula bonke. Ngizolala ngivujayisa. Awamthatha umkhosi ngizwe lo muntu. Yazi wamthatha straight. Hayi wamthatha nje. Wamthatha umkhosi.